Awubafe urasko kodwa la kaje. Ekusento na yami ungadlala abantu okubekukhohlisa. Nawe uyazi ukuthi ngiphethe i-already lilayisile mina. Kade ngingekho ejele. Kade ngibalekile kama mncane wakho uNoma. Sema nama kanjani mfethu? Ekusento na yebo bokuyi time into ngawubuhlungu ngempela ngoba ngangikhona nami endlini bona yami. I-time abantu namba bezofuna isibhamu kusona. Ihlele ekamereni le-audit. Wafika abantu bafuna isibhamu la Goloza. Balidubula. Nawe awukhona ukuthi ke yakhosa semncane boys. Oba vela wethandela ufuna ufive na sibabuyelele. Except boys nabantu bayingozi kakhulu na ungabathathi kancane. Asisikhathi sokudlala. Kunzima ngempela na bahlala ngapi ezulwini. Ushaya sibhamu na yami. Abantu ongadlalela ukubona. Nami ngabuye ngacanga ukuthi bathi ufuna ukuyiphindiselela. Ufaka impilo yami engozini neyami ngeholide. Phela mina ngithanda kahle. Hawu ngiyakubuza. Bheca phele team yababa. Na yami yabo lapho na yami. Yohlezi ngigcine ihlezi kumina ngalahleki. Sibethela ngase. Bese siphathele. Wena ithina manje. Siyahlanya na ngekhaya. Basasibuka. Fayini. Fucking shine. Ndoda busizile ngokuthi ubuyile ubhuti wasamkela. Ngilithina ade bekhuluma ngalo befuna ukumtshela. Hawu, wena mele mfethu uhleli nathi awusitsheli. Hayi ngeke ndoda. Hawu. Hawu phela amafoni ethu. Yafela amjitha wathonke CV yasekhaya mfethu. Hayi ngeke. Iyanyanyisa nje futhi. Akhoni abangiwani. Sengiphila under pressure. Ngicela usizo lakho baba ngicela pleasure. Nakanjani ngolomhlaba ngizongena. Madoda yazini engijabulisa madoda umuntu usezokhululeka manje buyile phela inja yami uGuluva. Kanti ubani lo Guluva loyo? Hawu, ngizwa abantu balonke bekhuluma naye wenzani lo Guluva? Isiprazo yami le yangeni yaboshwa 2021 first. Ngakho iboshwa into engekho kanjani. Nangishaya Mshana wami ufana wami isiphathi sibhamu hard mfethu. Futhi esigele nami ngidume ngokushaya impama hayi baba. Bengivumile esigele ngisho uthisha omkhulu baba. Mfethu athi mina ungangilweli uma bengishaya nje. Phela mfethu uyabo bengilinde uGuluva ngoba sefukuGuluva akekho ubani uzosithinta khululeka khohlwa. Akekho. Yazini bashana ngisathi yakuye ubafo njengamanje ngizomqalaza ngeke ngayibona ibra. Alright mfethu ayikho inkinga. Okusemahlombe wami kuningi. Baba kuningi. Lobuhlungu obusendizweni yami. Lo mdalo semahlombe wami. Angisakhoni abangiwani. Sengiphila under pressure. Ngicela usizo lakho baba ngicela pleasure. Nakanjani ngolomhlaba ngizongena. Bafu. Mshana usitetele ngizokhuluma nofuthi wakhe. Mshana msukhule kanje angisakwazi. Awu phela ungangibizwa ngomshana wakho baba. Uthi ubhaza isibhamu ukuthi uthi umdala. Awuzibhatha nami sokhulile ukuhamba nje kancane leminyaka engihambile. Phela abafana sebengihluphile bafu. Umdala kanje ndoda uvumelani. Hayi kodwa phela ngoba usubile sobabuye ungasaba. Hayi kale mshana msithini ingane la. Sawu kusakhona phezulu. Cabanga lokho esaqala ukubhela 2020 namanje kusawoyena. Kwakulisile wena nje. So ngiyazi vele kuyabhedela wena ngapha. Singayikhuluma Ukuthi mina ngishaya imali kuphela indaba amantombazana amaningi. Ngoba usubuyile ke bafo kumele sihluphe ke manje. Ithini impilo la khona umuntu oshaya umsebenzi noma. Hayi bafo bese kuthule kakhulu khona la. Bese ngasalahleki ma-TV yonke into nje bisihamba kahle. Futhi bengiyinkinga ngaleyo ndlela. Ngiyangifike nayo flash into yami. Ukuzengalani? Awu ntami yalahleka. Lento yakho le. Nawe uyazi mshana nami uyohlezi kho. Awu ngiyakwazi mshana nami. Yes. Baba uningi. Baba uningi. Baba uningi. Okusemahlombe wami kuningi. Baba uningi. Lobuhlungu obusendizweni. Hawu yebo khamba kanjani? Manje kanti ngempela sebuyile ibhuti wakho. Ya ubuyile. Ngiyanibona kodwa manisakhululekile. Khululekana asayibambe inkunzi sephela impilo yakhe. Wena umazi umuntu.
Seba mama ukhona bhuta mngaka. Nina mfethu invele nizolo phambi kwami manje yini lento. Wena gelozi ushintshile nje wenze njani ndoda yini? Yini Muslim nimbizelana? Manje, Bensini besela. baba mfethu sikhuluma ngokuthi la sekubuya iguluba mfethu. Ha. Akuleyo umuntu mfethu yokangikhula phansi kwesandla sakho angithanda kabi yamjida mfethu yazi. Azini madoda. Ngoba mama engasangithengelanga ifoni, seke stick. Ngizoyithola mahhala. Ekufika umphakathi mfana uzohlomeka. Yabona nami igent nami ayifuni lapho lihambe khona intwana yami. Kodwa lapho ntana miyashije intwana mukhanye. Ungibona nje namanje sengiyakhanya intwana yami. Hey bafuna ayibhayiza phela mfethu ngiboka ukuthi usamnandi. Awubuye kahle. Wazi ukukhuluma sasaza. Njamba saphothuma emsebenzini yabo. Wena bafo. Ngisiza phela kancane lapho boys. Ikhonto encane ufuna usize ngayo. Ngiyacela boys. Ushaye kanti ba? Kancane mfethu. Yaba. Ekuseni mfethu. Buka phela ngithenga ukwala lapha esitolo. Ukwala. Yeah. Hayi imali yona engekho. Ngiyakho mfethu. Yozama la kugoyela uma ukoleta umdala kanje awunamali. Hayi baba ngihlala. Ngabe ngiyasithemba ngayikho izithini manje ukuphama manje. Uboya ngisabisa mfethu. Angisabisi ngiyatshela imali ayikho usulisi. Uma ngophamisi ba. Bafuna ngangwesizonto bafuna. Awusifoni. Usifoni. Usifoni ekuseni. Singayibanga. Singayibanga. Sezini imali ngapha mfethu. Ha.